Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili, i-Radio Inc. Selami igama ngufeza ngithuthu ungakhumalo bathi ila sibona amagumede. Ngala kwethu uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Webakwethu, cula maskandi Ndlamlenze uKhuzani Mpungose usethembise iy'ngane eziwu-70 ukuthi uzosixhasa ngemali yoku-aplaya njengoba-ke u-aplaya sekuvulile for izingane ezifuna ukuya ekufundeni ephakene-ke. Kusho lokhu nje emuva kwenkulumo abenayo la kade akhuthaza khona iy'ngane esikoleni ivela ngayo high school eseNkandla laphana-ke endaweni yaseMahlazeni eNkandla izolo lokhu ekhuthaze izingane ukuba zi-aplaye. Ngizokwanda kakhulu nayo ividiyo Khuzani ekhuluma nabantwana ukuthi-ke abantwana abangu-70 ba 10 per streams laphana ke uzokwazi ukuthi aba-aplayele abaniki imali yoku-aplaya. Nayo ividiyo ngana kwethu asihlangane ke kule video nangesikhathi esizayo nibe nosuku olumnandi. Bye bye. Ngizwile kuthiwa sekuvuliwe ku-aplaya ngithi? Yes. Cela kula ma-streams kawu-7 othisha benginikeze ingane nga-10 nga-10 per stream. Ngizozixhasa azizukhokha lutho ngizoyifanda ngoku-aplaya niyezwa. Ten per stream, ne? 10 per stream. Ngizonilekelela. Niyezwa? Niyezwa? Ngibona abothisha bazobona ukuthi sokuvuliwa ngivele u-apply kwimanje. Ye bazongitshela abothisha ngenze iy'mfanelo zakhona. Angazi ke bazokhetha kanjani. Angazi. Bazokhethani? Abaqale ngama-Blue Nation. No, ibona bazobona bakhetha kanjani. Lokho ebengithi ngifuna ukusho njengamanje neza. Ngifisela-ke inhlanhla engathi uNkulunkulu anganibusisa. Niphase nonke. Futhi nonke nje banina engathi uNkulunkulu anganibusisa. UNkulunkulu othanda mina nobheke mina ongiwinisa kuyona yonke into engathi engangena kimi ninqobe yonke indawo niphase yonke into eniyifunayo aphase ingasakhulu kulokhu uphasile imisebenzi mayizi nga-5 ukhethe owuthandayo kodwa uma sekwenzeka njalo usuthi njalo usungivalela ngaphandle njalo kodwa ngiyasho la ngiyabonga nibahleke niyezwa nigqoka kahle futhi niklini futhi.